Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usetshe uthi I know my story. Bese ufike ulayikha, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko umfokaZulu. Njengoba sesike sakhuluma mfowethu ngezinto ey'ningi ey'thinta umuntu ngaphansi komthunzi welanga, nezinto okuyizona futhi ezi-affect umuntu, kodwa abantu baqhubeke bazenze lezo zinto ngokungazi ukuthi lezo zinto zinamthelela muni. Ngake ngakuzwa kukhuluma kwenye yamavidiyo ngama-brand, ukuthi ama-brand abantu njengoba bewagqoka anamuphi umthelela empilweni yomuntu, especially thina abantu abamnyama, because zonke lezi zinto ziqhamuke eNtshonalanga. Ungathi nje kule nto yamaleyibuli mfowethu, njengoba siyigqaja nje ngoFabiani, siyigqaja ngazo zonke izinto ezikhona phansi komthunzi welanga ey'qhamuka nabacindezeli. Ithini indaba yeleyibuli weNkululeko? Baba Mabhodla wathinta indaba enkulu, uthinta indaba yama-brand. Baba lokhu angikusho. La ma-brand siyawathanda kakhulu, and abanye bethu bengabantu bengenza noma yini ukuze bawagqoke lama-brand. Abanye bathengisa ngesidoda sabo ngoba befuna lama-brand. Abanye besifazane ubathola sebedayisa ngemzimba ngoba befuna lama-brand anamagama abelungu abanikela ngemphefumulo yabo kuNkulunkulu wobumnyama. Lama-brand ayathandeka, mahle futhi ayakhazimula. Ake ngivule nje ngeGucci ngamabomu baba. Uma sikhuluma ngeGucci, yebo ine-history ende kakhulu, kodwa-ke ngesimo sokuthi wonke ama-VN esisuke siwenza sikhuluma kanje kusawukuba-highlight-ela nje abantu, sibanika lokhu okuncane, kodwa i-information eningi nephelele negcwele iyokwenzeka mhla sibonana ubuso nobuso. Lama-brand o-Dolce Gabbana, no-Gucci, no-Versace, no-Louis Vuitton, lama-brand ama-brand aseqophelweni eliphezulu, awabantu abanikela ngemphefumulo yabo kuNkulunkulu wobumnyama ukuze amagama abo azobe sezingeni ligama likaJesu, ngoba abanikazi balama-brand basiqhathanisa noJesu, ngoba uma uthi wanothisa lama-brand adume umhlaba wonke njengalo igama likaJesu. Abantu abangaphansi kombuso wobumnyama isikhathi esiningi baba baqhathanisa nabantu abanamandla okulotshwe ngabo eBhayibhelini, baqhathanisa nabo. Yingakho-ke oGucci beqhathanisa noJesu, baningi ngokwehlukahlukana. Lama-brand ayabiza, asikhulumeni iqiniso nje limzulwa. I-Gucci noma lama-brand la asuke e-create-wa khona, sikhuluma ngo-original bakhona, not ama-fake, sikhuluma ngo-original bakhona. La aphuma khona lama-brand, ngaphambi kokuthi aphume a-spread-we umhlaba wonke baba, aqale achithelwe igazi ukuze azothanda, kukhishwe imphefumulo, ukuze lama-brand ezothandeka njengabantu asebashona. Umuntu osewashona noma ngabe ubenza izinto ezimbi kanjani, uma esengasekho emhlabeni siyaye simzwele, sizwe ubuhlungu, simthande, sikhulume izinto ezinhle ngaye. So baye basebenzise imphefumulo yabantu ukuze lama-brand ezothandeka njengabantu asebashona. Uma sikhuluma nge-Midas, Versace, sikhuluma ngonkulunkulukazi waseGreek owakuwumuntu wesifazane owayenesimo senyoka, eney'nyoka ekhanda. Abantu abaningi abakwazi, bayicabangela nje ukuthi ilogo nje eyi-create-elwe, kanti cha, umuntu loyo oseke waphila before eminyakeni eminingi, more than 3000, eminyakeni eminingi eseyadlula. Lo muntu owayeney'nyoka ekhanda kwakuwunkulunkulukazi waseGreek owayedume kakhulu ngelikaMidas, Versace. Akhona-ke even ngisho ama-movie akhe achaza about ngempilo yakhe, ayatholakala ku-YouTube nako-social media. Kodwa nje uma sikhuluma ngama-brand, sikhuluma ama-brand abizayo asezingeni eliphezulu, ama-brand abantu abanikele ngemphefumulo yabo ukuze bezozuza amandla
ukuze amagama abo abe sezingeni likaJesu adume umhlaba wonke, ngoba uGucci nani nani amagama abelungu abanikela ngemphefumulo yabo kuNkulunkulu bomnyama ukuze bezozuza udumo olulingana nelikaJesu Kristu okulotshwe ngayo eBhayibhelini. Ungagcini futhi nasemabrandini, ngoba even ngisho imbala nabo abaculi uqobo njengabo Michael Jackson babezilinganisa noJesu Kristu, beyibeka ezingeni likaJesu Kristu. Ingakho uMichael Jackson wayiduma umhlaba wonke, and baningi abaculi nanamhlanje basazama ukufika kwi-level yakhe, kodwa akwenzeki ngesimo sokuthi loya muntu wayengaphansi kombuso wobumnyama, wayenedimoni elalimlekelela. Ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi la bantu bayaye bathathe izindlela zikaNkulunkulu bomnyama ukuze bezoba nodumo umhlaba wonke. Michael Jackson wayenedimoni lengane lalixhumana naye, lalimnika iy'tayela azoyidansa, yonke leyo nto. Kuningi-ke futhi nesingakuchaza impilo kaMichael Jackson. Khona lapho uMichael Jackson awake wangena khona i-stage ngaleya minyaka yakhe esaphila, wama isikhathi eside, izinqwaba yabantu, abantu behlanya, abanye baquleka lapho, abanye bashona engakadansi. Wayethi nje ngena wama esiteji, mhlambe wama isikhathi esingango-1 hour emile nje, abantu behlanya behayiza, even ngisho ama-security namaphoyisa aze egcine esehluleka ukulawula abantu ngendlela abantu ababehayiza ngayo, behlanya, abanye baphelelwa amandla, abanye bashona khona lapho. Ngesimo sokuthi njengoba ngesikhathi behayiza benza yonke lo msindo, leli dimoni elalikuye liphila kuye, yilo lalithatha i-energy yabo bonke laba bantu, lalithatha i-energy yalaba bantu ngendlela owumlingo oyimfihlo. Abanye baze begcine sebedlula emhlabeni. Ukudlula kwabo emhlabeni, imiphefumulo yabo igcine isiba yi-sacrifice ngendlela eyimfihlo. Ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi ziningi izinto ezinhle emhlabeni esiyithandayo ezinodumo, abanikazi bazo banikela ngemphefumulo yabo ukuze amagama abo azoduma, aziwe umhlaba wonke. Ziningi and futhi siyayithanda, and futhi lezi ngubo ziyohlala zinodumo ngendlela eyisimanga, ziyohlala zikhona njalo lezi ngubo, aziphuphi, azinjani. Uma sikhuluma ngo-Nike, abantu abaningi uma kukhulunywa nge-Nike bacabanga nje ukuthi i-brand. Uma kukhulunywa ngo-Nike kukhulunywa ngoNkulunkulu wobumnyama olwela izimpi, ama-satanic, okuwuye ama-satanic uma kunezimpi zikamoya, ngoba even nawo ama-satanics ayazilwa izimpi zawo ngoNkulunkulu wabo. Uma kunezimpi ey'khona spiritual, baye babize igama lika-Nike. uNike uNkulunkulu wabo wezimpi abalwa ngayo izimpi, ukunqoba izimo ey'thile ababhekana nazo spiritual. uNike akusiyona i-brand nje, kepha uNike uNkulunkulu wama-devil worshippers. Laba bantu banonkulunkulu abaningi, even ngisho onkulunkulu babo amagama abo abanye siyawagqoka, siphinde-ke futhi kube abelungu abanikela ngemphefumulo yabo ukuze amagama abo ezodayisa umhlaba wonke. Baba Mabhodla, ngiyibeke lapho. Empeleni kuko konke lokhu esikwenzayo kusawuku-highlight-ela abantu ukuthi siyaphi. Ngiyazi sizofika isikhathi lapho sizobonana khona ubuso nobuso, lapho abantu bayothola more information nolwazi olusha elizobashiya bedidekile imiqondo. Abanye bayoze begcine sebethi uNkululeko uyahlanya, kanti hhayi cha, lento engiyikhulumayo ingaphezulu kwemiqondo yabo. Into uma ingaphezulu komqondo wakho awukwazi ukuthi umelane nayo. Baba Mabhodla, ngicela ukuyibeka lapho. Empeleni nje besisa-highlight-a, kodwa sesisondele isikhathi sokuthi sibonane ubuso nobuso, lapho sizoxoxa iy'ndaba ey'julile ngempela ey'zoshiya abantu beshwaqekile, sibenze baqonde ukuthi kahle kahle emhlabeni kwenzakalani, kahle kahle impilo iqale kanjani, kahle kahle la sesikhona sifike kanjani. Yonke leyo information sizoyiveza, noma-ke kukhona abantu abayaye balimale ey'nhliziyweni zabo ngalezi zinto esisuke siyikhuluma, kodwa-ke siye sithi sicela ukuthi basixolele sehlela ngezansi, noma uma kukhona abantu lapho sithi uma sikhuluma izinto bagcine sebegxobeka noma bekhubeka, kodwa siyacela ukuthi cha, abasixolele. Siyaxolisa nje kakhulu ngoba phela
Vele kunezinto eziyamaqiniso esiye zithi uma yikhulunywa mase kuba khona abantu abalimalayo emphefumulweni ngesimo sokuthi lezo zinto bayakholelwa kuzo. Kodwa nje singakusho ukuthi iqiniso liyohlezi liyiqiniso, iqiniso alisoze laba mnandi liyababa, kodwa amanga amnandi. Baba uMabhodla, angivale kanjalo baba. Sibonga kakhulu Qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu Ndoda yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.